Ubani wena ngobuso bamakhalakhala? Kachi. Achi, papachi. Papachi. Lachi. Yayazi ifone. Lachi. No network. Lachi papa. Lachi papa faji. Khuluma isiZulu. Wena. Lachi na papa lachi. Singenala. Singenala ngani? Athi baba. Singenala. Singenala ngani mthatha. Pada jaga. Hingga. Hingga sini kau jangan. Jangan main. Hingga main. Sangwa. Hingga han jual cha cinquan cha ba jual cha ba. Cha不乱jual cha去不里上。是，han jual去的。 Baba. Simani matomachi. Cingara apa dapat jatuh? Jangan orang mana juara juara kan? Baba. Ya. No network. Sekuyishumi leminyaka satshalwa lesihlahla samashangane ngampela samsebenzela ngoba ngisho noJamludu wakhe lona wakhula waba indoda siyambona ke lapha ujabulile uyacelebrate ngoba phela usewudokotela kodwa ke kuleyo njabulo yakhe kukhona into eyodwa akayikhohlwayo isihlahla samashangane. Blood pressure right. Kabisa. Ngicela uphume mangisale noba. Angeke ngiphume ngoba ngifuna ukubuza ukuthi inkinga yakhe yini into emphethe edo. Okay, if you usho kanjalo is fine. Then I see. Uzalwe unje hayi ayikho into engayisiza le ama natural causes mina ngidili ngama natural causes uzalwe anje uba into engaka endodeni endala so into engaka I sorry ma I'm one of the best doctors in South Africa ungabuza noma ubani mara le angikwazi kuyenza ngayenza bo breast implant liposuction mara le penis enlargement angikwazi kuyenza futhi mamncane so ngathi umntana una 2 months askisa I'm sorry there's nothing I can do for you ma no take your money lapha kuvuyo e reception and then ibone ukuthi niyakuphi kwavenda ukuphi banitshale izihlahla thank you ngicela babize enye client yami yes take your file ma askis there's nothing I can do uNkulunkulu uyapha uyancisha ukuphila umzimba uyindoda hayi mara uncishile ngapha endlini yabomama hayi askis hayi aluhlanga lungehlanga ne askis ma next patient please. Kodwa ke nokho izinto azimhambelanga neze kahle ngoba wachitha isikhathi esiningi kakhulu esikoleni kanti ngapha kolunye uhlangothi isihlahla sasingamile sasilibele esikhula iminyaka yonke yingakho simbona namhlanje ke esenenkinga engaka yalevuvuzela yakhe ende. Wamthatha iminyaka 12 udokotela Sipho Phuthu ukuthi akwazi ukuthola umnumzane uNxumalo okunguyena kwakufanele amsize phela ukuthi ehlise ivuvuzela yakhe lena esimhluphe kangaka. Akabheda baba. Ngabheda bhedi. Kwaye wami awukhuli. Sodlula amadolo manje angisazi ngenzeni abomama abasafuni niks ehlangane nami. Ugcine nini ukuyisihlahla?
Ungabusabuza baba, ungabusabuza khehla lapha. Ngisuke ngabulawa isikolo ngoba ngenze ngisaqeda ukungena e-university ngathola umahlakala. Hayi yonke into bengathi right ngoba bekayimela. Hayi manje yaba worse day by day, night by night. Akasekho umama ongimelayo manje. I'm going crazy. Ngizamile ukuya lapha kuleya ndawo yethu la sasitshala khona. Seziziningi angisaboni kwenzakalani. Ngathi nongcono ngibuye ngizolanda wena ngoba ngiyazi usazi ngqo. Ngiyakucela umuntu omdala, ngiyakucela khehle. Hayi ngiyasazi lesi sihlahla. Uyazi bengimangele bengiyile nje kuntsukuzana zombalo. Ngiyobheka esinye somdala. Manje uma ngibheka lesi sakho bengazi ukuthi wena uphumele kanjani ngoba ngisibona nje ukuthi awusinakekele lesi sihlahla. Amakhelesi nemfundo. Uyazi imfundo ibaluleka ukudlula isihlahla. Ya. Hayi. Kuzofanele sihambe siyehlola lapha. Ngike ngibona ukuthi khona na esingakwenza. Hayi mina ngcono sihambe manje khehla lami ngiyacela ngoba I can't take this anymore. Please awusivele sihambe ngiphethe yonke into la emotweni. Ngoba impilo yami nginceda abanye abantu ukuthi babe right endlini mara yini kuyabheda yabona ukusho ukuthi ngiyafake estradeni ngi-right endlini ngiyakhala. uDr Phuthu lona usekhohliwe ukuthi phela lesi sihlahla kufanele usihlale njalo usivakashele usinakekele kodwa ke bantu wayengenze njani ngoba nobaba wakhe wayeseshonile ukuthi phela amkhumbuze ukuthi anakekele lesi sihlahla. Hayi ndoda. Bona lesi sesikhule kakhulu. Uyazi ngikutshele lamahlangano la ayazi ukuthi kwenzakala kanjani. Manje wena uhleli ngoba Anything baba sisuse lento anything. Dr. Phuthu Yeah baba. soba nenkinga. Okay. Isihlahla sesi khule kakhulu. Manje ngenze njani angeke ngihlale ngalento ngoba iyakhula lento egcina iphume ekawusini. Ndoda. Halafu lakho. Angeke lisebenze lutho la. Manje ngenze kanjani ke? Kunentombi engizokunikeza yona. Ezokwazi ukuyimela lento yakho. Muhle. Hey, ungazongibhedela wena manje. Ufuna ukudla noma ufuna ukulungisa lento yakho? Asilungise nomuntu ozoyimela le size ke singasayi phambili sithole necaterpillar ke isuse lento please. I'm a doctor you know. Noma imalini I can hire a caterpillar. Siwise nesihlahla yo. Dr. Phuthu. Ndoda kahle. Dala ukhala. Uthi la madoda ayadlala. Nayi indoda. Futhi udokotela. Umkhutsane ene ke kgona thaka ikhutsane anyway ka tena ko ntlong. Leyo ntombazane yathi mayibona levuze lenkulu kangaka kaDr Phuthu yakhuza yababaza yakhala sikamnandi isililo lesi. Mamela. Bathe uSarah Khan bazoyimela. Yo. I give up. Uhambe kahle. uNxumalo wayekhathazeke kakhulu ukuthi nentombazane leyo owayethembile ihlulekile ngakho-ke wazama elinye iqhinga ukuthi bekwazi ukunqamula lesihlahla ukuze uDokotela Phuthu asizakale. Lona unkosikazi Dlamini ungumakhelwane kaDokotela Phuthu kanti uDlamini lona nonkosikazi wakhe bamzondo kokugcina uDokotela Phuthu lona ngoba phela bakhule naye yena-ke usephumelele usengudokotela njengoba egula nje bachazeke kabi bajabule bayafa onkabi laba. Mkhosi wekuni ngifuna mkhosi wami. Kuni ngithumela ingane ngithi ayitheka hayi ntombazane hayi keke. Mkhosi ngithe ngizwe namhlanje mkhosi. Ngivele ngakhathalisa. Mkhosi yini mkhosi? Kwenze njani mkhosi wami? Ngeke ngidokotela phela. Hayibo. Suka semncane bamthatha bamuthi shwi. Yani yazi bona amahlanga la depend ngantombazane.
eyithiza mkhozi bamnikeza isihlahla hawu mngani wami esesithoyile ke isihlahla ke samsiza phela wazi wasiza isihlahla zawo hayi wena hayi mkhozi wasikhohle shele kwaba mnandi phela wajaga udokotela phela samjikela akasazothatha mina kuthi omunye obani inkosazi wobani ngemhla kwakho vula waso kade ayilalela naye hayi abafazi bathwele kanzima mkhozi wami sithwele kanzima mkhozi hayi simane siyashada mkhozi wami ushade nenkinga ongayazi ukuthi uzokujikela endlini ibe yini mkhozi awu mkhozi abafazi baqalekisiwe manje aqalekiswe ngoba kuthiwa akwazi nokunyathela ingaka mkhozi kuthiwa akwazi nokubeka unyawo phansi mkhozi mina ngizothuba nonkosikazi nje ukubona into enkonje ibhiskiti bengasakwazi ukuyimela yonke lento hayi mkhozi kuthiwa yafiwa mkhozi hayi mkhozi mina ngazi hayi angazi mkhozi wami ke yathiwa ke nje umuntu wesifazane obeka yimela lento inkinga nje uqabeni ubenhle nje mkhozi hayi mina ngazi mkhozi wami ke mkhozi ngabona umuzi nje umile hawu phakathi hayi she hayi bayasho bathi umuzi omkhulu neindaba zakhona phakathi ziyasabeka simkhakha hayi mkhozi ngikufuna imini yonke mkhozi ukubona ngikubona manje hawu mkhozi ngeke mkhozi nangathi uyenza mkhozi hawu doctor kunjani Dabona bakhe. kanti noDr Phuthu bekazi ukuthi abakwadlamini laba abamthandi bamane bayazenzisa nje uma bemkhulumisa kodwa ngoba wayenenhliziyo enhle wayebaphendula akhulume nje kamnandi nabo. Sanibona mama. Amakhe bengithi nje ngithathi wakho. Ngiyabheda maphela. Kodwa doctor nkusami manje bese kumphihla ngaka dokotela usakwenza aphela uphihla phela lokhu hawu mkhozi Ngiyabheda ngoba nokuhlala endlini angisana semsebenzini la mala. Sengibulawa ama-cramp njalo. yini kodwa makhelwane bathi yini Hayi khuluma makhelwane sekuyakhulunywa manje akusafihlwa manje khuluma nje ngoba ngiyakubona impela uthwele umthwalo makhelwane wami kodwa yini lekhula lana ebhlukweni makhelwane yini ngempela makhelwane Jesu ngihlala ngisiza abantu makhelwane. kodwa namhlanje nje Ngezocansi. Ngizama ngazinikela empilweni yami yokusiza umphakathi wami. Orlando yonke iyazi. Jesu Iyazi yonke Orlando ukuthi mina ngumsizi womphakathi. number 1 Kodwa ngixakekile ngoba uNkulunkulu uyazi okungapheli kahle. Kuzolunga. Mara ngoba ngizohamba ngegiyani mhlambe ngizomthola lo baba ngoba bantu sesekhona le wangenza uma bomama ethi ngishiye Ay, vale manje. Ikike ngibhoboza. Hayi angqodozwa la. Umathi jabula mina unkosikazi Dlamini lona wayenguthishelakazi phela kodwa wayeseyekile ukufundisa ngakho-ke wayeseyivulele icrash lapha kwakhe ngemuva kodwa njengomuntu owayethanda izindaba wayengesenaso neze isikhathi sokufundisa iy'ngane ey'ncane basebeyekela indodakazini yabo encane ukuthi kube yiyona efundisa lezi ngane zayigcwala la ekhaya lona esimbonayo indodakazi yalapha ekhaya kwaDlamini uThembi uhlakaniphe kakhulu yingakho simbona ephambi kwezinye iy'ngane nje. Next time, mawuthi amakhala amafana nawe engulube zokubonisa ugogo wakho. Futhi class. Thank you for umtshela mfana. Amapha ama-waiter asebenza ema-restaurant angakhohlwa. SAA. Shayela izandla class. Uqinisile ama-waiter asebenza e-SAA awathola ama-tip angithi? Yes. Okay, mshayeleni izandla futhi. Yini umehluko umfana
ufuna ukutshontsha imoto. Sisi, utshontsha imoto uyisigebengu. Wathi ukuba isigebengu wena? Masikhula, asifuni ukuba isigebengu angithi. Abantu abayigebengu bazoshesha bafe. Angithi? Ubani ufuna ukufa la? Khona unesigebengu. Asisikhathanyeli ngibe isigebengu. Icrash lena yagcina phela isivaliwe ngoba abazali beingane babe complaina ngokuthi ingane zabo ayikwazi ukufundiswa enye ingane ngoba unkosikazi kaDlamini wayengenaso isikhathi sokufundiswa babe lokhu begadane noDokotela Phuthu ngaleyo ndlela wabadalela enkulu inkinga lezi. uNxumalo wagcina emsizile phela uDokotela Phuthu lona ukuthi ayinciphise leya vuvuzela yakhe yabe imhlupha kakhulu. Lana ke simbona ecula le ngoma yakhe akayithanda kakhulu, wayesejabulile ebona zonke insizwe zakhe seziphelile, wayesewuloya Dokotela Phuthu esasimaze ehlale ejabulele njalo. Ngale biyebezayo ngiyabonga baba ngiyabonga ejobela morena bathi imfunda ibhadlane. Look at me now. Who's laughing? I'm laughing. Sengene moyeni ngiwada. Ngumnumzane Blackson Dlamini umakhelwane kaDokotela Phuthu lana useqede i-hour lonke imoto yakhe imfele. Hawu ngandlandlathile nako qhamuka uDokotela uPhuthu. Hawu uzama ukuzomsiza bandla umakhelwane wakhe kodwa uBlackson Dlamini lona ngoba wayenenhliziyo embi futhi enomona akakuthandanga neze ukubona uDokotela Phuthu esesindile. Akakufuna neze ukubona ukuthi kanti usezobahlula futhi. Amakhelwane yini ngathi usitakile la? Hey, ubani mwazi wako la? Futhi ubani wasitakile la? Hey, beka la, le moto ayisitakanga man. Ngiyabona wena because uzenza doctor yana uchencha zimoto every time. Futhi ukabanga ukuthi asiyazi ukuthi uzitshontshe. Hey, suka la, le moto le i-right. Ngcono ngokudonsa ngale van yami ngokushiya endlini ngoba i-first owner yale moto bokushaka Zulu. Hey, bekara, ungazothuka Shaka Zulu wena man. Wabuyazi Shaka Zulu. Futhi uzonitshela ukuthi le moto yami first owner ya Shaka Zulu. Hamba la. Hey, ujwayele kusukela abantu man. Okay makhelwane. Hakuna okay man. Akushiya. Futhi nisimakhelwane wakho. Ngophela izinja la e-freeway zikulume nje njalo. Oh, hey, yeah, Becky. Nistakile man izazonisiza. Yeah. Yes, freeway. Freeway, yeah. Okay. Ngakolunye uhlangothi uDokotela Phuthu uziphumulele kamnandi uzijabulele ngoba phela ivuvuzela yakhe lena isipholile noma ke ingehlanga kakhulu kodwa kwakungcono ngoba yayingeseyinde kakhulu ngendlela ukuthi iyoshaya phansi lena enyaweni lokho kwakumthokozise kakhulu. Abe doctor. Ubani bekazi. From nothing. I'm a dog. Baby, it's my time to come on top. Ex-girlfriend, how do you remember me? How could you forget? Cause I made you high like ecstasy. One night stand, do whatever cross your mind. Of course, cause that night I had you back when I was to my pretty little fling. My baby. Sorry that all I did was Ayinabarinte enkulu kanje. Ayo bengaqinisela umama.
ayinambe ngahamba ikangishile yo Hey, shit muntu inkomo yo mele kuzidrazana yabonayo wayesekwazi ukuzenzela yonke into manje wayesekwazi ukuzikhipha ahamba ayoshaya negalofu esekwazi ukuyijabulela kamnandi futhi impilo yakhe yayisibuyele esimene esejwayeleke ngempela esekwazi nokuhlangana ngisho nabangani bakhe Hawu, Madlamini, yizwa abantwana abathulimele. Kwenze njani? uDlamini lona wayedume kabi ngokuthi njalo mayecasukile acasukele phezulu komfazi wakhe amkhwele ngesibhakela amshaye bonke abantu lapha elokishini babazi nje ukuthi makukhona into akangayifuni uzobhodlela unkosikazi wakhe ngokumshaya Hayi mkhozi ungivithizile. Hey, akangivithizanga umuntu kanje. Hayi bengithi ngiyazazi ngala. Hayi cha bantu. Hey bekubhudubhudu la endlini. Kufe yonke into phela manje. Hayibo, umfazi akashayo kanti udlani Dlamini. Uyile kadokotela Madlamini. Bengithi ngizoya mkhozi kodwa nawe uyalibonile ngisaphumula kancane engitubekile bo. Ngitubekile mkhozi. Hawu Madlamini, njengoba uDr Phuthu alayiduza awusayina kuye. Ini? Lo bole kanje lo nikeza abantu ama injection e8 uthi ngiyekene hayi ngazongibhedela mkhozi. Urabisho umuntu lo. Ngeke nje mkhozi ngeke. Bole kabi lo muntu. Awumbophisi ngani? Angimbophisi next. Hayi kumele umbophise manje. Uzosolva mina, mina ngizomsolva. Isikhathi sakhe siyeza yini? Uzosibona yena. Mkhuze babaza kangaka manje kodwa kunjani? Ulimele kakhulu Madlamini. Kakhulu nje. Kakhulu. kwase konakele ngempela lapha unkosikazi Dlamini wayekhathele phela naye uba yipunchbag wayesecabanga ukuthi ngcono naye azijimele nje ukuze akwazi ukubhekana noDlamini lona wayeselende nje ukuthi uDlamini langalimbe mayithi uthatha ishansi ivele itholane phezulu amguduveyise naye wayesekhathele ngempela kumele ukushawa manje unkosikazi Dlamini hayi wayemisele ngempela lapha unkosikazi Dlamini wayeshaya wena amakhata eshaya zona idala zabo Bruce Lee eshaya idala hayibo wayeshaya ngisho namashuka kayimbala hayi kwakuzonyiwa ngempela ke lapha oza Dlamini sikubone ungayitheli kanti unkosikazi sejime kangaka ungalingi nje umsukele wabona wena Madlamini shut up. Anaba sanithola wabona nikushayele blue eyes enjani ungaphinda unijwayele wena wabona la akutsho ukuthi lezi izinto zokusetshenziswa kuphela zachaya nokuchaya lemaface wezwa ngithi wezwa ngikhulunywa nawe Madlamini hey never azi ukuthi mina nikutshela undishayele nepatrek kutsho ukuthi mina beningabi ready iza unifakile igazi niyekele niphumule yo hey doctor your feet what are the John yeah doctor your feet wena nibasuka mina wayazi airport wabona airport kugera machana bonke nama yonke lezo nitakutuka mina yo blue beach hey yo
Inkinga makhelwane. Hey, bhekana. Wabona wena. Ngoba manje sowufakile igedi lizihambela nelektiki. Wapapa. Uthumele mfazi wami ukuthi alishaye wena. Uzoyeka ukushaya abafazi yo bastard. Athi ngokuyeka ama-patient wamangimele mina. Uyabheda. Basazokushaya udumbe. Futhi wena manje. Nakutshela. Hey. Hayi futhi. Never. Never the doctor. Anisakufuni. Steven, into ezothi mabaso isigelekeqe umgulukudu wesigebengu uhlala ephuma emaphepheni njalo ngemkhuba emibi uyadlwengula utshontshe imoto wenza konke nje ongasukucabange okubugebengu simbona ke lapha usetholwe amaphoyisa bafuna ukuthi akhiphe lonke iqiniso ngobugebengu bakhe lobo bayamshaya kabuhlungu ngoba kafuni ukukhipha iqiniso bagcina ke sebemlimazile sebecabanga ukuthi bemthathe bemuse kudokotela Phuthu eseqedile kumshaya amaphoyisa angamusa ekliniki kaDr Phuthu akazange ajabule neze udokotela Phuthu ukubona ukuthi njalo nje kulethwa izigebengu imgulukudu erepayo nezigange zangampela zesigebengu. Unjani? Are you okay? No, I'm not. Breathe in, breathe out. Yendaba wabhalwa the good, the bad, and the ugly. Ngapha uhamba namaphoyisa. What's your problem? Ubani igama lakho? Stephen Mabaso. Stephen Mabaso. What's your case? That's it, doctor. Nama-right wami. Okay. Mostly mina into engiyithole emaphoyiseni ihlukile. Ifayili lakho lithi uya-rape. Ngokuya ngami ngoba njengokufaka umuthi wamagondwane. You shit. You are a fucking cruel dope. Shut up, you bloody rapist. Uzongitshela ukuthi uyo-undercard awuyindawo, you shit. Baloko baletha ama-client anjengawena. Ngokuya ngami ngoba uyafa manje or une-drop, you shit. Vula. Sengiyakulapha nje kahle ngoba uyafa i-drop i-H1N1 kimi kuye kuyafana abantu abanjengawo abafuneki la eSouth Africa. Pipe encane la uzohlukumeza abantwana abasemakhaya uyabakitaza nesilungu samasima uzosikhuluma esansiki nesilungu sakho bakushamatanyula bastard. Vuya, come and take this bastard away. I need to attend another client. Let me take my shit. You make me sick. You make me wanna vomit. My hairstyle will pick up. I don't even want to see you again. Police officers, Popando Satana, he must rot in prison. Take him, bring me a sterilizer, baby. My sons are some slow and I must send. Bring a sterilizer, my hands need a sterilizer. This is not fair. Let me call the Minister of Health. America. It's not fair to the doctor. Hello, Minister. It's Dr. Phuthu. Yeah, Peggy Phuthu. I graduated last month, and this week was my first week in my surgery. And the Department of Criminal, I'm criminal rapist in my surgery. And I can't take this anymore because I performed well. I am a doctor, and they give me that shit. I don't want criminals who rape anymore. I don't want people who are against it. I'm the police who run my surgery. Say, I'm the department. I do things for free. But I can't take this medicine. We are citizens, service to come up on. Dr. Phuthu, don't waste my time. Yeah, okay, don't hang up. Okay, but please take my grievances. Yeah.
kufanele uma bethi ezomndeni azingenwa phela uDlamini lona wayesebiyekile utshwala futhi engasamhluphi owakhe ngokumshaya into nje eyayisabasalele kwakuwumona babelokhu bebhekene njalo nodokotela Wazi abantu abanemali. Banisho asiwe. njalo nje udokotela phuthu lona noma ethi wenzani babeze bemlunguze ngemafastela ukubonisa umona nenzondo Masiphumele phandle sobheka kahle. uDr phuthu lona wayebazisa ubuhlungu ngempela abantu abanomona awubheke nje lapha uqhamuka ngeBMW kanokusho ubuke nje ukuthi abakwaDlamini inhliziyo zabo sezibhlungu kanjani hawu inzondo igcwele emehlweni Inja mfazi wami. Ihamba ngomoto nje. njengoba ke icrash yayisivaliwe lena yakwaDlamini kwase kuyinhlupheko yodwa ngoba phela kwangesenamali engenayo lapha kwaDlamini nengane yakhona yayisifana nawo abazali bayo yayisihlalele izindaba yayibheka yonke into eyenziwayo ngapha kwadokotela yayihalela ngisho noma yini eyayibona iphethwe ingane yangapha kwamakhelwane ingane phela kadokotela phuthu yayibiza abazali bayo ukuthi nabo bezolunguza bebone isimanga sikadokotela ukuthi uyiphilela impilo omnandi entofontofo kanti bona bayahlupheka Makhi wena sisile. Hayi wena uyayenza into yakho wena. Awuyayenza into yakho. Uyazi ukuthi uyakwazi ukubulala isoul yomuntu. Nama feelings ayazi ukuthi yini feelings. sengenzeni Njengoba uthenga ama chicken licken abuse umntana wami. Yazi ukuthi abuse umntana wami. Yebo nenhliziyo ebhuti. Yini mangabe ungathenga le chicken licken yakho uthathe something ozoyikhava ngayo paper bag noma amaphepha ko Mr Price ukuze ufihlele lengane yami. Ingane yethu eyichanga. Ngoba siyichanga thina. Asinayo imali chicken licken. Asali wena unayo. baba makhelwane kwenzakala Yeah, doctor. I-show off ayilunganga. Please man. Wabona mawuza ne-chicken licken. With fish at least faka plastic. Asisho thina ukuthi ungathengi chicken licken. Kodwa ukhumbule mawuthenga le chicken yakho ukuthi la kuselokushini. Mawuza nayo le chicken ngcono uyifihle. Uyifake eboxini noma eplastic nemnyama. Ngoba bantwana bethu mababona umntwana wakho adla i-chicken yena ayi-1 baba ne-stress. correction imali yami iqala mangifida umntanami iqala mangifida umntanami yeah Asilu naloko doctor. Asilu naloko thina. Thina sicelayo ukuthi mangabe uthenga le chicken licken udokotela phuthu wayazi ukuthi unkosikazi Dlamini lona uyashaya alufakwa ngakho-ke akazange ethanda ukuphikisana naye wavele wathatha umntana akho ayingenele endlini asambe baby Asuka. uyabusa. Hamba. Nenhliziyo le. Ngiyokuthengela dala izinto mama. inhlupheko yayisibhuke kakhulu emndenini wakwaDlamini ngalanga libe bezwa ukuthi kunama-audition bazama nabo ukunikela khona ukuze bewuthatha ishansi ngethemba lokuthi phela bazokwazi ukuthola imali baphikisane nodokotela phuthu kwakufike yonke inhlobo yomuntu kulama-audition abanye babeyishaya khona ngaphandle benzela phela ukuthi uma bengena lapha esiteji bengene sebehamba ngempela bazise nemali yakhona yayiningi Girl, you remember you told me you love me, baby. You said you'll be coming back this way again, girl. Baby, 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 you, baby. So right, you, baby, right now. All right. sasesifikile-ke leso sikhathi esingaliwa kanti amajaji lawa avele akhetha wona umndeni wakwaDlamini ukuthi kube wona oqala ukuzibonakalisa phela ikhono labo
You got a big box. You didn't see. When you see here, you don't know even how to dance. Sing shit. My big box. That big box for yours. Like rhino. Like rhino. Kwakunzima ngempela ngisho nasemculweni abaphumelelanga ngakho-ke unkosikazi Dlamini wagcina ayitholele umsebenzi wokuklina elokishini eDeep Kloof. Asabona Madlamini, sabona intombazane. Ikhona ma. Awindlela impilo kodwa. Asifani wentombazane siyancenga mntakwethu ngoba yabona phela thina sisaba abantu bodokotela. Sefela sihlale sobheka leyo nto uthi right. Bayaphila kodwa lapha. Awu bakhona ngibashiye endlini lona. Awu Madlamini ungasakhulumi. Ubuya ngasesontweni akasebi. Unamanga. Uthandazisa. Unamanga. Unamanga. Phela umtshela ilumbo manje. Awu yini? Ngicishe. Usho njalo? Hayi ngicishe manje. Ngoba ngeke abaqede bonke labahambi bafuna ngaphandle. Uzobuya hamba kulezo indawo zakhe. Abuya zoyifuna endlini. Umuntu futhi uyobuya uzothi Madlamini wangisiza ntombazane. Usenje. Uzobe nje ngiyeke wena. Uzobuya wena nje vala la uvale la. Ngifakele ukudla ngefuna ukudla okay ntombazane. Uzobuya alright mana. Awu unkosikazi Dlamini lona uqeda ukubonisana nomakhelwane wakhe ngeindaba zothando kanti akazi ukuthi neyakhe indoda imbala iyajola inomakhwapheni. Oh. Hello, baby. I love you, baby. Why you don't say I love you too? The way you kiss me, baby. What? It was beautiful. uDr. Putulona wayedume ngokuthi uDr. Love ngoba wayekwazi ukuhlanganisa imindeni kwakuthi lapho abantu bexakekile beze kuyena abasize ukuze imindeni yabo iqine. Yini inkinga baba? Ke na molato ke yena ya sebang molato. Wa tseba re tletse moatlhe mo doctor. Ngicela singene ngale consulting room yami. Silungisele. uDr. Putu ayibaluleke baba ukuthi beze kuye ezobaluleka ukuze imizi yabo iqine. Ntate Moloyi umama uyangitshela endlini ukuthi I'm satisfied. Ngathi uyamrobha.
ngizokutshela i-secret. I'm telling you the secret now. Wena unankinga ngokupoporile yonke into igazi lakho li-right. The problem is one. Wena ufuna ukuyifaka uyikhiphe njengenkukhu. It's not right. I'm teaching you how to be romantic. Eish, nekausi lakho libhobokile. These are some of the things that turns women off. Azumama into eziso uvana abe nam athule. So I'm telling you a secret. What? Uzoba right baba Muloya. Abakuloyanga. Awunanix wena. Umama sendlini akana problem. Ukuthi nje wena ufika nje ufuna ukufaka uphume. No, akusikhawashi le wash and go. Umuntu wakho. No. Unana ke dlale ka mlomo wa ka ke sune msadi. Yabona ntate Muloya. Umama sekhaya. Ungamsabi. Kumele umsatisfy. Umnike yonke pump and grind. Udlala labo Aunt Kelly or labo bani. Umsatisfy. Otherwise uzomthola lesikhangene emahostela urele esikhangene akuletheli i-AIDS endlini ngoba wena uyamrobha. Ngizofethu. Awunashukela awunanix ngokucheck-in. Umama umqala la phansi ukhuphuke naye. Ungacabanga ukuthi uzohlanza, never uhlanze. Just pump and grind. Just pump and grind. Just pump and grind. Angakajuluki ungamyeki ngoba umuntu wakho. Angizwa ntate Muloya. Yeah, umuntu wakho manje ngizokunika iViagra. If ayisebenzi ungitshele ngizokunika inamba yomunye ubaba waseFosloras. Ngizokunika inamba kaNcumalo akupeyite nje akuphalazise insimbi ime 24 hours. Mama kanti sekhaya. nomama naye wayelulekwa ukuthi ayiphathe kahle indoda yakhe. Ngikhulumile nobaba. Ya ngomtshele yonke into omele niyenze. Mara nawe mele ugeze. Into yenza ukuthi angami lento anigezi niyakorobha nidlala amajimoyi nenze yonke lento ningafuni imisebenzi. Mawufika endlini uthulukile uyanuka ubaba akuvuke lutho. So ngicela nigeze. Nigeze, take a bath or a shower. Okay. Uzoqala phansi akhuphuke nawe. Uyayibona i-cleavage baba. Uyayibona udlale ngayo i-cleavage uyobe sekante uma uzokusatisfy akanankinga akanashukela akanalutho ukuthi nje cela ugeze. Yeah, okay. Wavuka baba Muloya. Nihambe ya. Namanje usafake le makeup yakho nedini. Hayi isiza kabi lento, isiza kabi lento. Ngifuna ukuba muhle nami njengabanye abafazi. Hayi suka. Isiza kabi lento. Baba ngeke ucishe lokho, ngifuna ukulala mina. Hayi. Ngisho kwayi. Ngathi lo doctornyana lo ngifrustrate kangaka. Yini usenze? Rodri. Namhlanje mkami. Ngisizwa nginamandla. Ngisizwa ngathi ngiseseyinsisa. Yebo. Yazi ngizizwa ni romantic. Rose, I've got a surprise for you. Hayibo. Ngifuna ukwenza into ongakaze uyibone. Ongakaze nje ungibone ngiyenza. Thula. Uzobona. Uhlaba konke lokho engifuna ukwenza. Hayibo. Zuza. Othi, ngicime lo kwayi. Ngizocimela khona la esiqathulweni. Abashisi. Sivele sihle ufake. Already. Uzongitshela kahle. Awuthi. Yazi. Baba yini? Okay. Abangazudlela namhlanje ithathe empilweni namhlanje. Hayi man. Hayibo. Ngithatha manje baba. Ngithatha. Wenza. Awu. Manje wangikhahlela nje. Hayi, angiyazi into nje. Ngiyayiqabuka selokungazana. Ubuyela ugequnga khona emgaqweni uyabuza uzoganga ngami la. Uyifunde phi lento? Uyifunde phi? Khuluma nami, uyifunde phi? Uphuma? Uyilanda phi lento? Udoctor. Yeah. Kanti ngalena uClint Eastwood Mabaso isigebengu esikhulu umagistrate wayecabanga ukuthi amkhulule ngoba amaphoyisa ayisemshaye kakhulu amhlukumeza aze amphuca ilungelo lakhe.
masingafuna indle edrobheni nokuthi usilela elokishini uyasebenza masunemali sayi-afford indle edrobheni. Mara imibuzo enje silele ibuyaphi kanti? Serious ukuthi singayi-afford indle edrobheni angiboni lento yethu yokuhlala la elokishini ukuthi sihlale kwenzani. Hayi azini ngizokutshela into eyi-1 yokuqala. Imali yami angiyisebenzela abelungu ngenza izinto engizithandayo. Hhayi ngiyakuzwa lokho kodwa kuningi-ke nje ongibhorayo besides indaba yamanzi nerent aselokishini. Girl, elokishini i-rent my love i-30 rand. Amanzi i-30 rand. Ugesi i-30 rand. So uyabona ukuthi life la easy. Every month for this house I spend 90 rand. Edrobheni baspend ama-25,000. For what? For what? Ukuhlala nabantu engingabonani nokubonana. Mina ngiyayithanda ivibe yaselokishini ngoba ngiyabasiza futhi abantu baselokishini bayangithanda nami ngiyabathanda. Impilo yami ilula la edrobheni la elokishini. Siyadrive ngithi masifuna ukuya edrobheni. Sihambe sobona bonayithi nabo Papa Joe. And mangilapha eSandton ubani obonayo ngoba ngihamba nge-745. Ngifaka ama-shirt wami ngimuhle. Nawe uzikapile uthwezile. Manje usophikiswa ubani ukuthi sihlala. And lasihlala khona kuhle futhi ungangitsheli ngedorobha. Ungangitsheli ngedorobha ngoba lapha edrobheni kunababulali. Ama-robbery enzeka lapha. I'm safe here. I'm safe here in the township than Dape town. How many people ababagqekezelayo nabababulalayo and hijacked in the town? Hayi ngi-right lapha. Please leave me alone. Asikhulume kusasa. Nakhona lana mosinabo black sale abakufuna omakhelwane bakho. Hlukephi nasedrobheni? Aze ngiyacela tu silele manje. Ungangitsheli ngabo Black Sam. UBlack Sam unejealousy nje kuphela ngathi. So yena ufuna ukumchaza or ufuna ukuphilela yena? Nami ngathi ngiqala ukubhoreka njengabanye nje. Ayi ngathi akusakhonakali vele. Bhora yini? Ubhora yini? Ayi usayize impahla yakho nawo ngathi nami angisakhoni. Hayi angibasoli. Mara okay, lazi ngenzeni ke? Ngenzeni? Hayi awuzama ukuthola mhlawumbe inyanga abathandazo or ini abazozama ukwehlisa. Hayi it's too much.